ezobekwa khona umzukulwana noma okanye umshana bese eyazakha indonga azakhe indonga ngendlela afisa ngayo. Uma eseqedile uyaba-ke sebuyele emuva ukuthi cha useqedile sekulungiselela ukuthi useyakhishwa ke manje useyobekwa kuleliya thanga elakhiwe lapha noma kuleya ndawo esiyenziwe, useyonikezwa nesibongo sakhe ngoba ngesikhathi mangabe kuthethiwe ubulanda noma ngabe intombazane eganayo noma ngabe umfana oganwayo siyashiwo isibongo salowo muntu ukuthi cha njengoba nimbona kahle kahle umshana wethu, njengoba nimbona kahle kahle umntana endodakazi, kahle kahle yamthola kwasibanibani nje siyashiwa isibongo sakhe. Bese ke sekufuneka ukuthi umkhulu akakhiphe imbuzi, le mbuzi azoyikhipha iyona ke esizokhipha umshana la ekhaya beyombeka lapha. Ngifuna ukuyichaza le mangisafika lapho ukuthi mlaleli ngasekhaya kusuke kungasho ukuthi simhambisa kubo, yingakho siqale ngokuthi kuhlatshwa isoyi esigangeni lapha yana noma ethangeni bese sekuyakhiwa izindonga. Lokho kuchazela wena ngasekhaya ukuthi akishiwo ukuthi siyamthatha simuse emndenini ngoba akahlengiwe. Mangikhuluma ngokuhlengwa ke ila kuhlala khona imindeni yomibili, kufika uyise umfana athi cha sesahlukana nonina kodwa ngiyayicela ingane, bese besho ukuthi cha inkomo zamasi zizoba u3 zizoba u4 zizoba ngaka zikhishwe bese ikhishwa ke ingane beyemukela ngale. Asikhulumi ngalokho kodwa sikhuluma ngokuphuma kwakhe ngoba eseze wakhula wamdala engazange enzelwe lutho esethathe sehanjiswa lapha. Ngiyafisa ukudlula futhi nalapho noma ngabe wayehlawuliwe kwagezwa amagceke kuhlawulwa kulungiswa izimo, hayi ngoba kwakuhlengwa ingane. Noma ngabe ihlawuliwe ingane kodwa siyafika isigaba sokuthi ihlengwe, noma ngabe ihlawuliwe mayingahlengwanga nje izokhishwa womalume bayibeke lapha ya. Kube sekuthathwa le mbuzi ke ibulawe kwenziwa utshwala akhishwe kumshana ayobekwa lapha. Ngokujwayelekile uye uzwe mabexoxa abantu bethi hayi fanele kube nembuzi yokuphuma kube nembuzi yokumukela. Ngifuna ukuyihlukanisa namhlanje kuwe leyo mlaleli ukuthi akukwazi ukuba nembuzi yokumukela ngale ngoba akukho umuntu ngale, kusayobekwa kuyahanjiswa. Abantu abazoba khona yilabo abahanjiswayo, so bahanjiswa ngale mpahla, akekho umuntu ozophinda futhi ayoma ngale amukele. Lokho nje asikulungisa impela ngoba uye kungayinikezi indlela kahle ukuthi kwenzakalani. Akhishwe ke afike abekwe lapha yana bese yayalwa. Umuzi uyahlonishwa uyalwe nomakoti, umuzi uyahlonishwa babekelwe konke ngendlela okufanele bayiphathe ngayo la ekhaya. Lo muzi usuke usengaphansi komalume, awusiyo yebo bakunikile isibongo sakho ukuthi ngeke ukuthi uzalwe umabuthelezi uphinde uzalwe ube ubuthelezi nawe uphinde uzalwe ubuthelezi. Kusuke kuhlukaniswa leyo nto ukuze nezingane mayikhulu umlando ungalahleki futhi zingathandani zodwa zingaze zithandane nezihlobo ngoba sesivalekile isibongo sangampela sikayise wazo. Uzokhula la ekhuliswa ngoma